sesibili sithatha encwadini yesibili umpostoli uPawulu ayibhalela abaseKorinte. Bazalwane, jabulani, niphelele, nilulekane, nibe nhliziyonye, nihlalisane ngoxolo. Yikhona uNkulunkulu woxolo nothando ayakuba nani. Bingelelelani ngokwagana okuyingcwele. Bamkhonzile kini bonke abayingcwele. Umusa weNkosi yethu Jesu Kristu nothando lukaNkulunkulu uyise nobuzalwane nomoya ocwebileyo makube kini nonke. Nalo-ke izwi lenkosi. Nendodana nomoya ocwebileyo, uNkulunkulu okhona, owayekhona, oza kuza,